Yibo. Kuze kwanzima. Hello bazalwane ninjani? Shayile manje babhemu, shayile. Seshilo sathi awuyinje umlungu sesemakhaya. Sesipholile. Khamba kanjani lapho kunina? Friday sipholile manje. Hi Lebohile, hi Sphiwo, sanibona maweyingane Macwaba. Hey inje umlungu bafethu, ulazi lwaludusuku namhlanje. Hayi angiyazi lento mina. Konke nabapopolayo ke, ishayile manje laba abapopolayo impilo zabantu. Shayile ke manje nake sesemakhayeni ethu. Phela usuforce ushayile. Sesizophila impilo enye ke manje yasemakhaya emnandi. Khamba kahle. Ni right babhem phela yazi moka mlungu sokulinda ukuthi kushaya u4. Mekwashaya u4 usuza kwakho noma uze ekhaya. Hawa ngiphathi kona makuyi weekend hayi. Kuba mnandi kakhulu guys. I love you nami aviwe. Hayi noma unjani? Hayibo. Phela sina sikwazi nanokwenza njalo njengoba uFelix eyathi asenze njalo ayilutho. Ayilutho. Bese siyayidonsa nje babhemu kuze kube njalo. Ngiyabonga Sphiwe. Hayibo. Aviwe, thank you. Love you too guys. Sphiwe. Ngi-right mfethu. Right ngikhathele. Ku Friday. Khamba kanjani ngalapha emagiftana? Hayi lindiwe. Mhle mani molo ntombi. Molweni guys, molweni. Shayile manje nake sesizojabula. Sesizojabula manje na guys, ishayile. Hi sisana unjani? Khamba kahle. Ngiphethe kahle i-Women's Month ngiphethe kahle. Kulabo besifazane. Molo nitha unjani? Hi sihle. Hi Sinekuku. Hey saphumula. Weekend evani beyincane kakhulu bafethu siyarobheka. Siningi isikhathi sesispenda lapha yana nama-hours waspenda lapha. Ke masekubuya i-weekend ivani beyincane benezinto eziningi. Hayi angikho Shabeni ngikuboka mnini bakithi ngamseleko. Angikho Shabeni. Ngabe uyabona phela mangisoshabeni. Ngabe uyabona ubona ngabantu bakhona. Hayi manje nje ngibona ngivela ngedwa kanje. Hleli nabo mnini. I-weekend yami ngilana. Mhlawumbe iplan izokwenzeka kusasa. Ngibe soshabeni kusasa sazi. Siyacabanga ngazi. Ngiyaphila Charlotte, ngiyaphila mfethu. Sesiphumlile sishayisile manje. Khamba kahle. Ninomzamo kunjalo nje. Hayi. Mnando Shabeni mfethu ziyahephena ngiyakutshela ngiyazibongela Sphiwe. Ziyahephena Shabeni kumnandi kunabantu abaningi ekhaya. La ababaningi abantu sihleli nje sodwa kanje. Hi zizikazi ninjani? Guys lalelani-ke umhla 29 kuzobe kune event yabantu besifazane
la eShipsini eCapelos. Wozani bafethu sambeni so-supporta uMiss Phatho kwi-event yakhe. Sambeni nami ngizobe ngikhona. Asambeni eCapelos niyazi-ke nani ukuthi kumnandi kuye siyodansa. Sambeni siyodansa khona eCapelos. Sabantu besifazane ngomhla ka-29. Amathikithi akhe awu-350, amanye awu-400 rand. Guys, ngiyanimema wozani guys. Funa ngizame ukuposta la. Ngizoyifaka ipost. Ngiye ngayifaka kodwa ipost. Abanye abantu bayibonile. Enawo wonke ama-details ukuthi-ke uthenga kanjani-ke ithikithi yakho. Reserve kanjani your space. Asenzeni njalo babithi, asenzeni njalo, asambeni. Hayi mina enhlunjani, ya ngiyakhumbula impela. I remember you. Ngiyaphila ekuroleni. Siyabonga ninjani. Nize-ke guys, ngiyanimema njalo. Yes, nice, my ladies. Sambeni, gqokeni bebahle. Iteam yabo usmart casual. Asibeni bahleke sivuthululeke lapho. Into zethu ke sambe nje siyozithanda siyeni sibahle. Sidanseni kahle, sixoxeni kahle. Sibe sipholile, siyozichilela. Sisonke lapha yana ama ladies. Ngey 29 njalo. eCapelos, South Coast Mall, Potchefstroom. Asenzeni njalo. Hi, cela anoyiletha naseDurban. Okay, Topper Cream ngiyezwa. Alucia ila ePotchefstroom eSouth Coast Mall. Kulo Capelos lo la eSouth Coast Mall. Thank you Sithu, ngiyazibongela. Woza Zipho wena sambe siyodansa lapha yana. Mnandi kabi. Aqhama ngiyaphila. Thank you. Kakhotha, Mbinca Kakhotha, thank you. Woza sambeni. Mnandi kabi kule zinto uma ngabe sisihlangene. Abanye abantu bayakuthola ukusizakala. Angisho phela ukuthi usizakaliswa yimina, but ukuhlangana kanje yana kuba namanye amathuba okunetworker, kuba nethuba futhi lokuthi kulabo bantu laba abanye abadinga usizo kube right support, emotional support, ngoba phela abantu besifazane babhekana nezinto eziningi ezihlukahlukene. Guys, ungaliyeki-ke lelo thuba nawe. Hamba uzobuya ungasafani, uzobuya songcono. Kuba mnandi kule zinto. Ya sanibonani nonke ninabanye eningenayo. Dumela Mahlompo Dumela Dumela awusiwaka umuhle. Kuyaleboga Mahlompo. Kritakazi. Ngazi noma kuthiwa kritakazi noma mani klilakazi angazi. Love you too my darling. Nize phela eShipston. Nize nizobona bangani bami. I-voucher la elani seyibuyile yaka 1 win. Sebesongibiza kanjalo abanye. Ha kwahleka ngisho usinga. I-voucher yaka 1 win. Hayi singa. I-voucher yaka 1 win guys seyibuyile. Sesiyakhona ke ukuloada i-voucher yethu. Ulabo ke abanye ke esidlala nabo. Anoshare phela nisho ukuthi ama-game lawa aniphatha kanjani. Ngiphethe kahle, omunye behluleka lapha withdraw. Wathi bekudingala ukuthi verify. Nomunye ohlangana nenkinga enjalo aka verify, izobe phinda futhi ibuyele ibe right. Hi Nokwanda, hi Phindi. Hi Andy unjani?
Ni right kodwa bafethu. Hi Thandi. Yes, yes, yes. Kunjalo nje seyibuyile sesizokwazi ukufaka ke sidlaleni ke bangani bami. Hi Zukiswa. Hi. Kamba kahle. Hey, kunzima bazalwane. Fanele umuntu ephumulile weekend Hey Thabi unjani? Molo abo. Unjani lapho Mphechwa? Yakusho kanjalo. Mphechwa unjani? Alright. Ngiyanimema njalo. Njengoba ngilive nje ngenzela ukuthi nginimeme. Uthi uzani siyodansana lapha eKapelosi ngey 29 August. Tickets lakhona 2,350 400 rand. Sambeni siyoxoxa ma ladies. Umuntu wesifazane nje. Akukhethile ukuthi ungakanani. Laba abafuna ukathenda ngike ngaposta before ikhona ipost. Yes mama unjani? Tumela itumelenke ukay. Sibase ndikuthanda. Hi Phemzo, hamba kanjani? Hi Cynthia, ni right ba Phem? Mandebe, Machisana, Solan. Hi Sandra Sam. Oh, ngiyazibongela mfethu. Ngiyayibongela ayibona isihluthu lesi engasazi ukuyingisithini bazalwane. Hayi, sayishayise ngomoya nje inwele. Kona ke yona. Anisho nenzani ke kule weekend? Nenzani le weekend evane benemgcwabi bemningi. Memseleko kaSibili. Hi Makoma unjani? Kwenziwani ke weekends? Anisichazeleni ngalapho ngasemakini. Kwenziwani? Isikhiphani. Hi siyabonga unjani? Isikhiphani siyabonga ngalapho. I-weekend la nihleli ngakhona. Yo, yeyiluleka isihluthu sangempela. Ubona nje ngizithe. Ngoba nami singixakile phela manje ngingazi ngizosithini. Hayi nokwazi. Maphale, ngiyazibongela mfethu. Ngiyabonga. Iniphathe kahle ke njalo i-weekend. Ingadluli nani. Ni enjoy. The weekend going to visit my cousin sweetie in Cape Town. Lalela uthi ngithela lapha eCape Town. Hello kubantu bami lapho kunzulu nomhlophekazi. Uyezwa le batshela ukuthi ngithe ngibathandani. Batshele kanjalo. Uthi ngithe hello ngiyabathanda. Ngas. Next week mhlambe uzohlala kancane bese ngiphinde ngiyaziluka ngeke phela zibuke ezingakanani le inwele. Indaba mnini. Iyona yini brand kaSpindly. Oh iJazz. Yeah, iyona le brand abayidayisayo yase sharp. iJazz. Ilona bandla. Newo Andy kuyongisiza ubani madoda uzongifila mangabe ngingazifili mina phela lento fanele iqale la kumina ngikutshele ukuzithanda before ngiyithole kwabanye abantu so yeah kunjalo nje so I have to feel myself. Ngiyabonga. Hi Bella unjani? Oh all right. Kamba kanjani bangani bami? Kamba kahle weekend.
ngikhathele angipheki nje namhlanje. Last time ngenza amasobho la. Khoma sobho lana engawenza namhlanje. Ngikhathele. Usuku lube lude kakhulu. Isikhathi besingashayi. Sibe sisabheka isikhathi kube ngazuthi simile isikhathi. Hayi Khwezi. Hello Matopi, hello Matsenji, hey Tebogo. Singa. Ihle. Uze eKapa ube ne talk show Sithando. Ngizozama ngazi. Umnikelo bakithi ikhehla lami wesili wena. Mfana mama ulazi ibhubesi lami ukuthi linjani. Liyaphila alikho likumawalo. Alikho likumawalo liyakhula ikhehla lami nalo. Ngiyazibongela Khodi. Ngiyabonga Gusha. Hayi bokuxoliswa njani. Divorce kumele umuntu erestile. Hawe ma konto wathi ngicela ngiveze ngifake ibhlue akho zitho ngayiveza la wena ngikhathele kabi mina. Busiswa uNzolo siyafana ke. Kahle nje siyafana nabo bonke. Bayafana nami bonke. Ngiyayibongela Luleka. Hayi Thobeka. Nangu la iduze umnini. Emnini kuthiwa vele. Udlala igame nyambo. Hleli phezulu isihlalo sengane. Vela phela bingelela abantu. Hawu, unjani nje wena? Na abantu bekubuza, sorry. Ukusula la. Sanibona ninjani? Uyadlala. Ubhizi. Mashiwa la phela khona bazobanga phela ukudlala. Thank you. Umnini phela usaba mdala abafethu usaba nendaba zakhe. Manje ubanaka binaso isikhathi namanje ngicela uhlaliswe ile game. Uhle Rustenburg. Rusty. Gizoza Rusty. Ukude kwete Rustenburg guys. Nangu ncumise ethi sawubona ndoda. Kunjani? Ncumise. Ibhola la. Ibhola lo Popeye. Umselewu. We. Bando sibuza umselewu. Asimazi nangekutshela umnini asimazi umselewu kuphi. Ukhona kodwa eintabeni. Hayi yami. Umfethu funa ke ngize lapho kuwena nje. Ngizofika kuwena. Ngazi nje ukuthi iweekend ngiyeza. Ngiza kuwena nje sibonane yami ngeke. Hayi nami kade ngibandla nkosami ngagcina ngiyakhumbula. Usinga serious ngokudla. Hayibo usinga bayancenga ekudleni. Naba bethi hi mnina abanye. Nakuthiwa hi mnina. Ninjani? Uthi ninjani? Ngiyaphila Mandisa wena unjani? Mandisa iyo. Futhi usiphathisa ngekhanda. Hayi bakubuzwa wena ukuthi unjani. Ngiyayibongela zamaqhaga. Hayi Sidudla unjani? Geelwood Park. Utebogo. Geelwood Park. I hope ngisho kahle. Umfethu hayi guys ngiyanifuna ukulokhuza.
Anifundi sibe ne-break kancane. Nijaha ukusithuka laphani ngoba abanye beni babuye basithuka. Shiba sinda kucinga ku-trend isuthi kababakhe. Eyiphi isuthi kababakhe i-trend abakithi angazi lutho. Eyi phela mina ngibuye ngazibhekile izinto babhema. Hayi angizange ngiyibone mina isuti eyatrendayo mina yamseleko. Eyiphi yona leyo suti? Ngizomenzani usenga? Say hi. Hey. Singa. Singa. Say hi. No. Akanasikhathi usinga yophi umbonile. Wesidudla. Ngizobulisa ngizobulisa. Hayi bo kumna kwethu angiyazi beyinani leyo suti angiyazi mina leyo nto. Angiyazi nje leyo suti. Ngizoye ngimbuze naye ukuthi uyazini ukuthi kuwe kwanesuthi etrendayo. Angazi. Ngeke ngazi but ke umna kwethu ngiyawubuka. Kodwa ke leyo trend hayi angiyazi bandla. Ngizoye ngimbuze. Hayi bani lona Onevia. Hi. Hi Tebogo. Hi Matinji. Whitney Silo, we missed you on TV. I love you. Guys, anazi ukuthi kusuke kuphumule kanjani. Kodwa sokuphumule ngoba nako phela hayi. Nokuthi ke abantu ke masebebuka ishow umuntu usho lento ayicabangayo. Omunye nje mangabe ezidakele uzosho into edakiwe. Omunye uma ebhorekile ne-stress mhlambe ebuka into eyenzeka lapha bese triggerisha inkinga zakhe seyothuka akathuke athuke but ekugcineni kosuku ezinye izinto ezisuke vele zenzeka empilweni hayi suke zenzeka kuthina kuphela suke zenzeka nakwabanye abantu. Ngiyibongela mehla sawubona Lerato unjani. Kuyosiza wesidudla impilo injalo ifuna sometimes ukuthi kancane. Angiyazi mina leyo suthi yesnacks angiyazi. Sukela waye ku Candy Crush into ongichaza yona. Uyasikhulumela Shane. Kuyangisiza ngempela kwangisiza. Hayi Vuyani unjani? Hayi nokuphiwa. Hayi I won't kill you silly. Don't worry nami ngurata ratiwe isho labantu. Sakuthanda babhoreka besho izinto. Serious Nonhlanhla. Mabu uyithola kahle nje uhlabe kahle nje uvela uzokhuluma into enjani. Khona into esilo ozoyikhuluma lapha. Uzokhuluma into ezobifana nawe ngaleso sikhathi. So that is why ke abanye bafica bemuncu nje kuthina. Umuntu azacabanga ukuthi kanjalo kanti phela kwesinye isikhathi awuboni konke and usuke ungayazi kahle indaba ngoba isuke ungekho kulezo zicathulo zomuntu. So umuntu uyazijajela nje because abantu bama-judge but ke yeah ilife injalo egcineni kosuku. Asicabangi ngokufana vele into engayisho nje ile. Sinobomo njani asicabangi ngokufana. Guys nibe ne-weekend emnandi niyezwa. Ningakhohlwa ngomhla ka-29 ukuthi sizobe sine-event ese-Capelos. Nibe bahle laphayana. Buyele kuleya post engangiyipostile on how to get ama-tickets akhona. Please support the lady Miss Pato. Kuzoba mnandi into engayisho mina. Kunina abangani bami siya e-weekendini esidlala nabo.
Hayi bo, nidlale kahle. I-voucher is available. Nishere phela ukuthi ke izinto zenu zihamba kanjani ama-game enu lapha yana kuma-comments. Mawunenkinga ngithinte nokuthi ke kuhamba kanjani kulaba kade kudinga ukuthi ba-verify bese beyaqhubeka bayayidlalela guys. Nidlale kamunandi. Ziyakhipha-ke i-weekend ulisebenzisele lo thuba. Thank you, ngiyayibongela we-Whitney. Kandaba ezitha Mpumelelo, wozani guys. Wozani. Hlengiwe, isihluthu. Wozani, nizoba right. Nizoba right nje. Nizoba right. Ogulayo uzophila. Ngenxa yento esizobe siya kuyona. Masikhala sokhala sisula ninyembezi bese siphinde siyadansa. Ntambama sinde futhi singene emafonini sidlale. So guys, kunjalo ke. Nidlale kahle, nibe right. Sicela i-reality show yakho nomndeni wami. Ave ningake nibe happy aniwazi umndeni wami nini. Into ningahleze nihleka zonke izinsuku. Uthi yinenza nginjalo ngithi ngifuna ngiyoshabeni. Ushabeni awukhahleze uhleka uziyolala. Ngintshele ngendlela umndeni wami mina oyiyona ngitshele. Ave ningake nijabule mangase nibone leyo nto. Ningahleze ni-entertaineka nje. Yes, siyafana bonke kodwa abazukulu bami bayafana nami. Bayafana nami ukuthi ke mhlambe kunzuluke. Ungathi uyena ufana kakhulu nami mangithi ngiyabuka nami ngendlela ekushiwo ngayo. Ngoba phela uyafana futhi nomhlophekazi. Nibe right ke babhem. Nibe right. Enjoy weekend yini. Uzoyifaka i-link in my comments. 1 minute. Ngiyabonga Carol, ngiyabonga usana. Ngolo mamshiwa sicela uvule YouTube channel please mama. Yonke engayiyeka nje lento. Okay, ngizoyivula i-YouTube channel akunankinga. Sokwenza njalo bafethu. Lalela, ningalali weekend. Hayibo kanti nina niyaporeka yini? Ningalali weekend, akulalwa ngama weekend. Nami ngisazoya eKasi Life yoshaya isicathulo. Ngasekhaya ke eKasi Life ushisa nyama. Zoyakhona naseJapan. Ngiyoshaya isicathulo ngizozihamba zonke ngiyadlala guys. Fana